Sawubona unjani kodwa kuyintokozo kakhulu ukuthi sibe kunye nawe kumsakazo izilomzansi ukuthi nje ukhethe thina imisakazo ikhona namhlanje ngendaba ethinta ianemia. Hlala ke duzane kumsakazo wakho izilomzansi khona uzoyizwela kabanzi ufunde kabanzi ngalo lolu hlobo lesifo. Dokotela ngikubingelele ngomkele emsakazweni izilomzansi FM. Ngibingelela lesifindi nabalale bomsakazo emthanda kakhulu izilomzansi. Siyathokoza kakhulu dokotela, siyayibongela nangesikhathi sakho usinikeza sona kumsakazo izilomzansi FM ngenhloso ukuthi umphakathi okwazi ukuthola ulwazi ufundiseke ngezifo ezahlukeneyo. Na njengoba namhlanje sibuka ianemia, siyafisa kakhulu dokotela usilekelele ukusichazela ngayo ukuthi makuthiwa umuntu une anemia yini yona ianemia. Anemia ila umzimba wakho usuke usoda ngama red blood cells aphilile anele ukuthi angathwala ioxygen emzimbeni. Mhlambe singathi uyichaza bayona lonto kancane akufanele sihambe indawo kandi sidiverane like khaleni. Ila egazini nje igazi lakho ndimawopho libona libovu. Ibovu ngenxa ye-iron mhlambe ukubona noma into rasta irasta ngathi babofu mangabi iron nje like ngenza isikole i-element enikeza umbala obofu. Labantu abenza chemistry esikoleni bayazi nge-periodic table lekengeleyo chemistry high school, kodwa nje mase summarize kwi-protein balishota ama red blood cells. Ama red blood cells yiwo kane-protein ekuthiwa hemoglobin mhlawumbe bayizilonto lapho kuhlala khona i-oxygen bese masiyihogela ngamakhala ingene emapashini, mase kumapashini bese iyangena egazini. Bayingena egazini kufanele ithwaleke phela ihambe emzimbeni wonke. Ithwalwa yini? Ithwala i-protein ekuthiwa hemoglobin itholakala e-center yama-red blood cells. Ama-red blood cells yiwo lawa enza ukuthi igazi libe bomvu elinikeza igazi umbala walo bomvu. Yibona ke center la uma sezithola red blood cells khona i-hemoglobin, e-center le protein hemoglobin khona i-iron uyiyona yona ke ethwala i-oxygen lefika ibambelele khona bese ihamba emzimbeni wonke. Imisebenzi ye-oxygen, imisebenzi ye-oxygen ukuthi iye kwi-cell nge-cell emzimbeni. Sina billions and billions of cells emzimbeni. I-cell ne-cell iyayidinga i-oxygen. Oxygen ifike emzimbeni lapho ifike iproduce i-energy. Yonke into eyenzakala emzimbeni idinga i-energy. I-cell ne-cell mayenza umsebenzi wawo ukuthi yini umsebenzi akusho ukuthi kodwa idinga nje i-energy ukwenza lowo msebenzi. So ithatha laphana ku-oxygen. Zimbili izinto ezinikeza ama-cells i-energy, i-glucose ne-oxygen. Kodwa ngihlala sikhuluma ke nge-oxygen. So mangabe-ke ama-red blood cells eshota kuzoba nenkinga-ke bese kubiza nge-anemia lokho. Ukushoda kwama-red blood cells aphilile kwesikhathi awashoti kube ukuthi akhona kodwa awaphilanga awakwazi ukwenziweni. Ngeke sigcizelela ukuthi ukushoda kwama-red blood cells aphilile ngoba aphilile kuphela akwazi ukwenziweni wawo athwale le-oxygen. So makuthiwa anemia nje lamafuphi lokho masithi siyachaza. Bese kuba ukuthi mhlawumbe umbuzo umuntu angasikwazi ukubuza kuwona ukuthi imali manje yini nje bangayo ukuthi ishort emzimbeni le-hemoglobin. Seshilo ukuthi kuyenzeka i-hemoglobin ngayona i-protein ama-proteins ayakheka-ke i-organ enkulu emzimbeni ekhiqiza nje ama-protein isikhathi esiningi elekelela lapho isibindi. So i-hemoglobin ithi mabe ikhandekile ihambe emkantsheni bese kuyoproduce ama-red blood cells ane-hemoglobin. Ngamanye amazwi umuntu ungazithola sekuyeka nje ngoba mhlawumbe kungenzeka ukuthi i-iron ayingeni ngokwanele emzimbeni ngoba le-iron esinayo thina siyithathe ekudleni. So yini ngashodisa i-iron masoqala nge-iron iqululayo? Ngashoda i-iron ngoba mina ekudleni engikudlayo iyashoda. Izinto lezi zino-iron masikhuluma ngento ezi-rich kwi-iron sikhuluma ngo-beetroot, sikhuluma ngey'pinashi, sikhuluma ngo-broccoli, sikhuluma ngemfino, sikhuluma nge-mushroom, sikhuluma ngawo umkanje uqobolwayo, sikhuluma ngesibindi. Lokho kudla nje njalo ku-rich i-iron. Kufanele wenze sure ukuthi
noma ukudla konke kanye imile yodwa kodwa mhlawumbe okodwa noma ukubili kuvamise ukuba khona kodwa ama-meals akho ngosuku uyidla ikushotele ke-iron. So mawukuthi okunye ngenza ukuthi uyazidla lezo zinto kodwa phela mayisifikile esini kufanele i-absorbe ngamanye amazwi isuke manje emathumbini bese iyahamba egazini. Mawukuthi nesifo esithize silibazisa noma silimaza amathumbu akho lokho kungakubalengeka ukuthi ukudla kokubhalansile kunayo impela i-iron kodwa inkinga sokuthi mayisifikile emathumbini ayikwazi yabo. So ziningi-ke izitho ezingadala lokho. Kokunye masiqala nje esiswini kuyenzeka umuntu ukuthi isisu sakhe sinale nkinga ukuthi si-overproduce i-acid. Omunye uthola ukuthi uyathi uma ngabe iphuza noma ayidle lento le ene-iron ayidle kanti uphuze netiye ngesikhathi siyazi ukuthi itiye liyayibambe iron ukuthi ine-absorbate ingene egazini. So okujwayela ukuthi uma umuntu especially sekushiwo ukuthi uyashoda nge-iron engathi itiyela kungaliphuzela wodwa icele ingaliphuzela nokudla ngoba uzoyibamba le-iron. Hayi kungaliphuza ngiliphuza kodwa kube ukuthi ngiliphuza lodwa. Ngiphuza nje lodwa mhlawumbe ngalantshintsile ngo-8 singayiphuzela nangabo-10 sekuhambile ukudla kwaqala kwa-absorbeka kahle nesisaphazamisana la. Bese kuba khona izifo-ke masifika emathunjini koba sesiswini ngenza ukuthi i-acid eningi usufika emathunjini kobo lawo zikhona-ke izifo okuthiwa Crohn's disease ezenza ukuthi ezilimaza i-lining yamathumbu. Once i-lining yamathumbu yalimala ayisakwazi ukwenza umsebenzi wayo ukuthi ku-absorbeke kahle noma kumunceke kahle ukudla kusemathumbini ingene egazini. Kwabanye-ke kuyenzeka-ke futhi uthola ukuthi unenkinga yey'keleni. Iy'keleni mawaba unazo ziyayiqhuqhuda i-iron. So umuntu ungathi uthi unenkinga ye-iron kanti idliwa ey'keleni esiswini. Yebo. Sesikhulumile ngokuthi kungenzeka ukuthi kushoda i-iron ekudleni, kungenzeka ukuthi cha uyayidla ukuthi ayinqondi phela ukuthi iyongena egazini. Kokunye-ke nakho-ke phela usuyidlile endlini kwakho uyamunye uyangena egazini sekungaba yini inkinga mawukuthi iyalahleka. Masithi iyalahleka sekungaba ukuthi lama-red blood cells akho khona ukuthi ifike walimazi siyathekile into yakhona. Khumbula sithi ama-red blood cells fana ukuthi ayinani futhi elilingene elikahle futhi aphilile wonke. So isikhathi ungathothi omunye kunento ewaqobayo njengabantu abanezifo ezifana nomalaria. Umalaria nje leli gciwane lemalaria vele lingene kuwona ama-red blood cells lwaqobe kuyaba yathola ukuthi asemancane aphilile azungeze egazini. Ngenza nje isibonelo ngalokho umuntu onalithi i-spleen. I-spleen isibiza ngobende i-spleen. Kuyenzeka masivuvukele bese wadonsa wonke ama-red blood cells ahlale khona abe mancane atholakala egazini. Lokho nakho kuyenza i-anemia. Okunye-ke umuntu uyaba nezifo nje mhlawumbe kuthiwa ama-chronic disease ukuthi uma ukuthi umuntu unezifo lezi ezamashala khona usukele ngokubangela nje anemia. HIV ingakubangela nje anemia. Umuntu mhlawumbe unenkinga ye-TB nakho kwenza lokho. Abantu abane-cancer ngothola une-anemia njalo njalo. So izifo lezi zamashala khona noma ihlala isikhathi eside egazini ziyakwazi ukuthi ziyehlise i-iron noma red blood cells emzimbeni wakho. Izinto lezo ezingaze zikubangele ukuthi ube nayo i-anemia. Ngizwa kahle kakhulu. Ngicabanga ukuthi ususibalelile ezinye zezinto ezingaba imbangela yayo. Kungenzeka yini futhi dokotela ibe khona i-anemia ngesimo sofuzo? Yebo kuyenzeka. Zikhona iy'nhlobo ngey'nhlobo ezihlukene. Ngizobala nje ngoba ngenze khulumlali mhlawumbe usawayizwa noma kuthiwa yedwa nje owaziyo kulungile balekile yedwa njalo. Khona kuthiwa icala zinye abanye nje banalo nto ufuzo leyo. Futhi bakhona kuthiwa sickle cell anemia. Sickle cell anemia. Ngene nje amazempo zingawu-2 esiwaziyo ukuthi lezo-ke ziyaba ufuzo ukuthi into nje ehamba emndenini leyo. Yebo kuyenzeka kube ne-anemia ngesimo sofuzo. Ngizwa kahle kakhulu. Ngifuna ukubheka mhlambe dokotela ukuthi ukuze ngibone ukuthi nginayo lenkinga ye-anemia mhlambe yini engayiqaphela izimpawu zakhona. Usekhona mhlambe yebo sikhona. Mhlambe into esingayiqaphela ngidala ukuthi ngiqale ngichaze ukuthi i-iron le
yini umsebenzi wayo noma red blood cells ehlangene ne-hemoglobin le-protein center ne-iron yini umsebenzi wayo ngenza ukuthi kube lula mase ngichaza iy'mpawu oba nazo uma ukuthi iyashoda lonke sishilo sathi ikwenza leyo nto leyo masikhuluma nge-oxygen umsebenzi wama-red blood cells ne-iron hemoglobin ukuthwala le-oxygen ukuthi iye emzimbeni bese sinikeze i-energy. Mangabe ishoda-ke obviously uzoba yilo muntu owuweak nohlezi ekhathele. Ungalala 10 hours mawuthanda ukuthi uvuka bese ngathi-ke ungathi manje ngihamba ngilala kodwa uvuka ekulaleni kuka-8 noma ka-10 hours hlezi ukhathele ngoba unayo i-energy iyashoda phela i-transport yalento ezokunikeza i-energy. Kwabanye kuyenzeka ukuthi ayithole mhlawumbe bese nokuphefumula ngathi uphefumula kanzima kanti cha hayi ngoba uphefumula kanzima ingoba umzimba uzama ukucompensate noma uzama adjust lento ukuthi ngoba asinayo transport yaleni ngasiphefumule masinyane ukuze sisheshe phela ngale transport encane isheshe lokho sengamthana futhi nokushaya inhliziyo masinyane ngoba uzama ukusebenzisa lezo zimoto ezimbalo ukuthi azenza ama-trip amaningi zimbalwa zinjalo bese inhliziyo ihamba ngamawala namaphaphu ka-adjuste lapho ephefumula uzama nje ukuthi u-adjuste lento ukuthi siyashodela i-transport. So ukuba dizzy futhi ngoba into edala lokho ukuthi ubuchopho obu-sensitive ekushodeni kwe-oxygen so ungathola udizzy ngoba ayanele hlehle oxygen esekucosheni bese kuyakhona ngani uzithola udizzy. So kwabanye uthola ukuthi-ke mhlawumbe uyithola enezandla ezibandayo nenyawo ezibandayo ziyaba futhi iy'mpawu ze-anemia lezo. Omunye mhlawumbe uthola ukuthi kuba buhlungu esifubeni wenza ama-x-ray wenza yonke into thola kajini then kube nobuhlungu esifubeni i-anemia nayo ingakunikeza lokho. Abanye bazoba ngisho nane-headache ngenxa ye-anemia ukubheke lokho uma une-headache nje basakwenzela i-BP yakho right sukela right kodwa amaphilisi owaphuzayo utholukuthi hayi awakusebenzeli lokho elikhona likhanya kungenza ukuthi une-anemia. Dokotela uke wayibala ezinye izinto ezingaba imbangela kodwa ngiyafisa ukuthi mhlambe siphinde usicaphunele ekutheni ubani osengcupheni ukuthi angaba ne-anemia. Okay, asiqale ngalesidinge ngayo che umuntu vele okwaziwayo ekhaya ukuthi banenkinga ye-anemia ewufuzo bese kuba umuntu nesifo samahlala khona kuthiwa ama-chronic disease singabalo HIV singabalo ushukela even ne-TB nemizona i-chronic wa-lifelong kodwa ngoba i-6 months nazo ngayibala ukuthi ezinye izinto abantu abane-cancer njalo umuntu onenkinga yezinso uyaba nenkinga njengaleyo mayiphethwe izinto uyaba nenkinga leyo bese kuba ukulahlekelwa igazi mhlawumbe azange sicacise lokhu umuntu olimele mawe lilahleke kakhulu igazi uba nenkinga njalo umuntu osifazane onenkinga ama-periods a-heavy athi umuntu mhlawumbe yena una-periods a-heavy alasti isonto lonke lowo muntu uzothola ne-anemia ngoba phela iyamlahlekela vele inyanga nenyanga and ibaningi lahleka kuyena. Umuntu mhlawumbe nama-ulcer umuntu onamaphanji ukuthi uma endlini njalo athoilet igazi usengcupheni umuntu bese kuba ukuthi-ke ekudeni kwakho-ke uma ungazidli izinto ezine-iron ngokwanele sibalile lapho ukuthi uma umuntu kufanele wenze sure ukuthi mhlawumbe kubili noma kukodwa lokho enza ukubalwa kudla ekudleni into efana no-beetroot ama-mushroom ispinachi imfino masikhuluma lapha ngesibindi masikhuluma ngomkanja futhi ethambo ngoba vele i-iron itholakala lapho yinto lezo kufanele uqiniseke no-broccoli ifo uqiniseke ukuthi zaba khona endlini kwakho. Kwabanye uthola ukuthi unokugula okuthize kusemathinjini ngaba yipelemu ngaba ama-ulcer uqobo ngabe izifo nje ehlukahlukene abanye nalabo sebekhala ngokuthi bavamise ukuthi babe nesilungulela esibangwa i-acid eningi angazithola ne-anemia lo muntu. Dokotela ngicela ukuthi sikubambe nje amasondo nezindaba asinike zona kulani wethu senayo uDr Esindlovu esikhuluma naye namhlanje ngendaba ke ethinta i-anemia. Dokotela sikubambe usasibalulela ukuthi ubani osengcupheni ngiyafuna manje mhlambe ngiyakholwa ukuthi busuqedile ukusibalulela ngifisa usitshele ngama do's and don'ts umuntu one-anemia.
umuntu ke one-anemia kufanele aziqhelanise nezinto obviously ezizomlahlekisela ngegazi, angajwayele ukudla i-junk food, adle ukudla okunempilo lokube ngibalile. Bese kuba ukuthi mhlawumbe omunye imibuzo umuntu angasikazibuza wona ukuthi nozwa kanjani, nakho ngiyayibona lezi mpawu udokotela ayishoyo. Yes. Bese ngenze njani, nozwa kanjani. I-anemia nje yebo siyayenza ne-physical exam, i-check sifake ipopolo, but ekugcineni masifuna nje ukuthola impendulo ngokuthi une-anemia noma cha, sathi igazi senze full blood count, yena ezosibhekela ukuthi ahamba kanjani ama-blood cells akho, bese nakhona-ke mangabe ehlile-ke bese siyabona ukuthi anemia kuye nango lento kuthiwa severity ukuthi yimbi kangakanani. Siyacategorize-ke bese kuya lapha kwe-treatment-ke ukuthi i-treatment izohambe i-address ukuthi isiyimbi kangakanani anemia yakho. Mayisase-mild mhlawumbe nje kungekho kubi kangako, mhlawumbe impawu azibi khona at all kwesinye isikhathi. Abanye nje sikuthola ngoba kuyiphini esithi yazi ukuthini kanye ngonyaka vele kufanele uhambe nje uyoyi-check. Enye nje sesiyi-check-a lelo ukuthi ukusukela kadokotela nomtholampilo ngonyaka. Enye ama-test esiwenzayo okucheck-ayo ne-anemia ngoba kuyenzeka abantu esinayo but akanangisho neyodwa lezi mpawu besiyifile. Kodwa esimanga sokuthi ayikabi yimbi kakhulu, uthola ukuthi-ke akanazi impawu. Kodwa thina masisenza leli gazi engisho bese liyaziveza ukuthi hayi bo unayo, ikhona inkinga, umzimba wakho awukhombisi. Ngikuzwa kahle dokotela. Ngifuna ukuchecka la doctor ukuthi ngabe zingamaqiniso noma zingamampunge lezi ndaba othola omunye umuntu edla izinto ezifana nomhlabathi bese kuthiwa hayi ingoba kushuthi ushodelwa i-iron. Umzimba wadalwa ngeyindlela, isikhathi esiningi hayi njalo. Ngicela futhi lokho nje abantu bangabo usomathuba bese ngoba khona abanye into abazenza ziba amahlaya kanti asihlaniphanga ngokufanayo sonke. Umuntu into isiyi-joke iqiniso. Lokho ngizokusho apply ey'ntweni ey'fana ney'dakamizwa, apply kugwaye, apply utshwaleni le-statement engizosenza. Lento kuthiwa ama-cravings yiyo lento eyishoyo ukuthi lokho kusuke kushoda emzimbeni wakho uzothola wenza into ephambene nje udla utshani njengoba abantu esifazane abakhulele bedla umkako. Umkako u-rich kwi-iron, into esifazane mayikhulele vele i-iron yakhe iyadropha ngoba usuke idonswa umntwana. That is why bonke abantu abakhulele nje abantu bakhulelwa nje udokotela noma eklinikhi bakunikeza amaphilisi i-iron ngoba vele kuzoshoda ngoba i-iron igazi lakho phela selingisherisha nomntwana, so bese iyashoda-ke i-iron ngaleyo ndlela. So yes, kuyiqiniso ukuthi abanye badla inhlabathi nje ngesimanga sokuthi inhlabathi kune-iron khona enhlabathini isuke zama into ayithola. So ingakho-ke kwenzi ngoba inhlabathi ayina-iron phela izinto mhlawumbe ongayidingi nezingasigulile. So yes, kuyenzeka abanye kube kanjalo. Ngizwa kahle kakhulu. Isikhathi sakho umlaleli 25 to 12. Asibheke ukuthi khona yini umbuzo umlalela nawo ngalesi sikhathi sino Dr. Esindlovu emsakazweni izilo Mzansi FM. Siyabukisana. Ngifuna ukuchecka dokotela ukuthi uthe iyalapheka. Ngingakwazi ukuthi ngilapheke iphele nya noma ngiyakwazi ukuthi nje ngibe ne treatment engidla for i-anemia. Dokubili kuyenzeka ngoba besisho ukuthi siya ngokuthi yimbi kangakanani. Okay, all right. Wena ngembangela mawukuthi ibangwa i-TB obviously ngasapha i-TB sizokunikeza i-treatment ye-anemia kodwa mayisiphelele ne-TB izocorrecteka ngokwayo affect things zokuqhubeka ne-treatment. So kuya nangokuthi ibangwa yini, mayibangwa ukuthi awukuzwe ukudla oku-right and nakhona ibingakabi yimbi kakhulu asikunikeze i-treatment bese hayi ukudla oku-right mhlawumbe kudlula inyanga ubuze ucheck uyayibona isi-right futhi ngaphandle kwe-treatment. Bawukuthi siyimbi siqala ukuba ney'mpawu lezi bengizisho ukuthi siqala ukuba izishakambe sekuthanda ukuba kubanake lapho sekuyaphoqeleza ukuthi sikhuthaze ukuthi udle ngendlela efanele ezoba nayo i-iron kodwa nathi bese kulekelela ukuthi ikhuphule masinyaneke. Kuyenzeka uthole amaphilisi, kuyenzeka uthole i-drip ye-iron bawukuthi kube ngempela futhi kamhlawumbe nezifo ezinye ey'thize uya-admit esibhedlela bese uzathi blood transfusion kufakelwa kwegazi. Enye indlela ezokulapha i-anemia kufakelwa kwegazi. So masikhuluma nge-treatment nje kuyenzeka kube namaphilisi, kuyenzeka kube i-drip, mase kukubi kakhulu bese kuba ukufakelwa kwegazi yona treatment yakhona. Kodwa siyayiphika phela nembangela yayo but
silinganisa ngezifo ehlukahlukene mayibangwe isifo esithize kufanele lesifo leso sisitreat. Ungayisukumeli idokotela ngaholelaphi? Ungayisukumeli ngiyathokozisa ubuza lo mbuzo ngoba ilento esiyibiza ngama-complications ukuthi into mongayelaphi igcina isi-complication noma isineminye imithelela isilimaza kwezinye indawo. Enye nje yezinto ezimbi ezenzakalayo uma umuntu one-anemia ukuthi iyayilimaza inhliziyo yagcina une-heart failure. Sike sakhuluma-ke ngayo i-heart failure phambilini. So enye imbangela ze-heart failure i-anemia ukuthi inhliziyo yakho izofeyila ukusebenza. Futhi basikhumbula kahle sithe wonke ama-cells emzimbeni wakho ayayidinga oxygen leqalwa nama-red blood cells azothi nayeshoda bese iyasokola. So lokhu kuyakubeka ngosobala ukuthi namasosha omzimba phela ayidinga i-energy ukuthi uzoba namasosha omzimba angasebenzi kahle abhocobele uyithola ukuthi ungenwa izifo zomathuba ngenxa nje ukuthi ne-anemia ukugade lokho. Bongayisukumeli futhi ingakulimazela ukuthi isikhathi kuya ngokuthi eziphi ezinye izifo nazo ziyazenza zibe worse angibeka kanjalo babu ukuthi bangwe i-TB or izofika i-TB kanti vele une-anemia izobe ngathi worse i-TB yakho kanti sehlangana ukuthi vele une-anemia into kade ikhona kuye ngokuthi ubani ofike eqala ngoba i-TB mayiseqala ingakubangela i-anemia mayabe ifike eqala kwayona futhi ingakubangela i-TB kumbeke i-TB mayifika kumuntu one-anemia ivele ibe worse nanto ibizoba yiyona problem nayo i-anemia. So ziningi izinto singeyiqeda zonke bungetha ngibeke nje kulokho kubalulekile ukuthi isukumele ngoba izokulimaza izinto eziningi i-anemia emzimbeni. Nangomlaleli la ithi sili nodokotela ngiyabingelela nabaleli bezilomzansi ngiyacela ukubuza ukuthi na njengoba nikhuluma ngenhlabathi umuntu yena oququda amaqhwa azayowaphanda efrijini ngabe nakhona kusahlobene ne-anemia. Amaqhwa amanzi ngokujwayelekile ikhona nje amount encane iron akusho ukuthi iyakhuphuka le iron mangabe amanzi esefrizile samaqhwa umkhuba nje wabantu hayi ukuthi amaqhwa ne-iron enkulu ngiyahluze ukuthi kufanele abe namanzi phela bayaphuza ngoba amaqhwa kahle amanzi. So kwenye nje hepatitis umuntu sokufuna wine usuke ejwayezile yena umbokunye mhlawumbe uzoshisela ngaphakathi kwayi sinobe simenze ukuthi azizwe ngathi uyaphola okungahlangene isikhathi esiningi ne-anemia. Siyabonga kakhulu. Sini nodokotela ngicela ningisizeni bo nginikhuluma ngezinto ezidliwa engajwayelekile. Mina ngidla insipho ngabe nginankinga dokotela. Lokho uthanda ba different akuhlangene ne-anemia. Kukade ngisho ama-cravings omuntu insipho isikhathi esiningi iyi-alkaline ngenza ukuthi inenkinga ye-acid eningi emzimbeni kodwa kuthiwa into right-ke leyo ngoba insipho phela kuyona i-alkaline phela inama-chemicals ayingozi njengoba kusayiyeke ayisukumele nje kadokotela yo-check ukuthi anayo mhlawumbe i-acid eningi eswini nemigazini. Dokotela usuke wakuzwa kona okufuze lokho kudla insipho? Akuthiwa into mhlawumbe ukuthi uma utrain e-medical school utrainwe ngayo kodwa uthi uma uhlangana nayo bese uthatha iscience yazi uhlanganise bese uyayibona ukuthi iqhamukaphi ngiyayibona. Usuwake wayibona. Ngizwa kahle kakhulu dokotela asikukhulule sibonga kakhulu isikhathi osinikeze sona kumsakazo izilomzansi. Ngiyacela ukuthi usinikeze inombolo zakho la utholakala khona ukuze umlaleli ofisa ukuthi axhumane nawe noma aqhubeka abuze eminye imibuzo akwazi ukukuthola. Isizoqala 031 940 97 61 bese kuthi enye cell number 081 424 1936. Yebo. Dokotela siyabonga kakhulu ngesikhathi osinikezele sona kumsakazo izilomzansi FM namhlanje. Siyabonga inkosi nibusise nonke. Isibusisele wena futhi inkosi. All right.